kakhulu sidinga udokotela Sathi masiyikhuza lento ukuthi uyogcina uma sekumele uvumise ube nenkinga ungazi ukuthi uvumisa ini. Lapha is a good example yokuthi umculo okhethayo uhamba ukushaye. Kunabantu ofitha kubona, kunabantu ongafithi kubona. Asikho-ke lapho sihambe sihambele lento fast TV le. La kunodaba nje olwenzekile ey'nsukwini izimbalwa ezedlule nje maybe 2 days ago. Iposti le izinqola zabathandi bamaskandi. Umuntu oyibhalile uSabza Sub-Zero ube khuluma ngento ekhulunywe ubani uSimisela Idlamas Junior Khumalo. uSabza ubhale wathi umfana kaMgqumeni cha ngenkulu inhlonipho eyayiphikisa inkulumo kaNgizwe yokuthi khona umculo osevale isikhala sikaMgqumeni. Ngizwe ubethe umthandeni useyibhova ngqo waze wadlulela. Uthi umfana wedlama cha impela akakazala uyofika kuyise. Uyimbuzi administratela la yayibona lonto leyo. So ubesho kanjalo-ke uSimisela. Nansi ipost kade eyibhalile umfana kuSimisela ethi lilixolele ichunu leya nkulumo leyithathe ngamawala kaCash Send akakazala uyobuya kwekaMaqhawe maybe usazozalwa. Nalapho kade kukhunjulwa khona usuku uMgqumeni adlula emhlabeni ngey-19 zikaDisemba kwaku-2009. Bafana bami umuntu wayeseJiphi laphana hostela eGoli. Usuku olubuhlungu kakhulu lelo ngemnandi. So yeah iyazwakala indaba kodwa-ke umuntu angakusho lapha kukodwa nje eqinisweni selihlonipha ichunu liney'fiso ezinhle ngempela. Laphana uma likhuluma libeka umthandeni selimfanisa kukhombisa ukuthi yena uyabhilivela kumthandeni ngayo yonke indlela. Okuyinto enhle-ke le ukuthi umuntu uma uthi uyambheka ubona ukuthi kuney'mpawu ey'thize ey'khombisayo ukuthi cha usecishe efane nobani mhlambeni wenza kahle ukudlula lowo muntu lowo thizeni. Kodwa-ke ngithanda ukuthi nami ngivumelana le nkulumo ukuthi cha ichunu kugejekile lapha this time. Cha kugejekile kakhulu, kugejeke nje more than 100%. Akukho nokukodwa nokuncane okukhombisayo ukuthi lo muntu elithi usewumgqumeni ngqo useyibhova ngqo. Cha lapho kube nephuthanyana nje impela okungase lilungise. Umlando angeke uze uwushintshe, umlando angeke uze u-edithe u-ede ukuthandwa uwena. Cha angeke. Umlando uyayikhulumela, umlando uyimele. Ibhova kweNkozimalanga abafana bomlungu. Ingoma elaphana enzima kakhulu. Umuntu owaphrodusa abaculi inqwaba yabaculi abaphrodusayo ayicula nabo wesebenzisa no-DSD including nabo Mjikisela becula eqembini elilodwa. Esebenza no-DSD, esebenza noMjikitshelwa, esebenza nobani noJewa Zimnike. Baningi abantu oBobo umfana wePiki abafana bamgqubeni baningi abantu abaphuma esandleni sebhova namanje abasawuzamayo ushuni wakhe ukuthi ngathi bayawulanda kodwa-ke kucishe kuyele angeke kuze kufike angaqondana ngoba lento yayi-special wayiphiwe loya muntu uMgqumeni ibhola likaTika. Lapha ichunu impela nami ngithi hhayi Macingwana Nyanda Yemkhonto kuhle okwenzayo ukuphakamisa umculo lapho usuke ucontribute khona kodwa kulokhu kushelela ulimi impela. Ngeke akakaveli. Owacishe wangathi kuyenzeka ilo owazama ukuthi a-ede emsebenzini webhovo kuyi-secret impela. Ngicabanga ukuthi ehleli imphikisa leyo elingamfuni-ke niyamazi udaba lo mculo elingamfuni
nihlale niphika njalo ukuthi hhayi akusiye lento yokuthi waqeda umsuzo emgqomeni into engekho le. Lokho siyakwazi, siyaku-understand-a futhi lapha siqondile maybe ukudunga, ukuphikisana ney'mfuno zenu ngalendlela enifisa ngayo, cha. Ukufisa kuhle bafowethu, ukuthi ufisele ubani ukuthi acishe, koda-ke akukho ngisho okukodwa ngoba abafana bomlungu ngeke. Lapho-ke ngiyala, ngishaya phansi ngonyawo, leyo nto leyo into engenjalo, akuyeli ngisho ukuyela, akukho nje nokukodwa ekukhombayo ukuthi mhlawumbe umuntu ukhuluma into eyiqiniso kulokho osuke akusho. Side isikhathi esibabonile abaculi bano-more than 10 years abantu, akukho nento eyodwa umuntu akayenza ekhombisayo ukuthi ena mhlawumbe liqhudeliswe ngokomgqumeni, but sibonga ukuthi ena khona abantu abafisayo abafundiswayo nomgqumeni, kusho olukhulu lokho, yabona. Okuyinsizwa le, ithalente elalila, washeshe wadlula-ke nasemhlabeni abantu engawuhlanganisela no-30 years if I'm not mistaken. Kodwa buka ilegasi yakhe ayishiye ngemuva, buka izinto ayishiye ngemuva, buka indlela kusakhulunywa ngayo namanje, izinto azenzayo, iy'ngoma zakhe ayisadlalwa ngamanje. I-album yakhe yokugcina eyaphuma ngo-2009 ngoDisemba, eyi-late, engicabanga ukuthi i-Autograph, namanje ise-relevant, noma wayidlala khona manje uyofika uthole ukuthi laphana kwakushaywa ngempela ingoma eyayibhaxa ngempela. Maningi-ke amaqembu ayenawo umgqomu ayesebenza ngaphansi kwawo, ekhipha unyaka nonyaka kungashodi futhi. Ushuni wawungafani, wawukhombisa ushunti lo usuhlukile kunaloyana, especially under umgqumeni wayehluke ngampela. So angifuni ukuqamba ngoba nedla amanzi laphayana, uyabona nje kube namagcokama, kwakukuningi. Asifuni ukungena kakhulu, size sikante, size sikhulume kakhulu, kodwa nje umlando angeke size siwu-edithe bafowethu, umlando awunga-edithwa. Sizame uku-eda iy'nkulumo zethu ey'ngamanga, zingamampunge lezo ndaba lezo. Bafowethu, nisakahle, sizodibana ngokuzayo. Ezinye izinto siyay'bona kodwa masibona kuqhubeka iy'nsuku sibona ukuthi hhayi kunento emoshakalayo, angeke singakhuluma iqiniso ngoba senze nje lama-video esiwenzayo, cha, ukulungisa nje umlando lapho okunephutha khona, ngoba abantu abangazi, abantu abafika kamuva bazoba ne-idea e-wrong ukuthi ena mhlawumbe kukhulunywa ubani kuyikho. Cha, kusuke nje kuyiphutha ngamampunge. Osayosondela-ke kumgqumeni eyothatha isikhathi, angazi noma kuyophinde kwenzeke lokho. Ilokho nje engingakusho, but ngizwe siyabonga ukuthi uyafisa ukuthi umculi thizeni afane naye umgqumeni, kodwa lokho hhayi lutho akafani naye, akukho ngisho okukodwa nje ongakukhomba. Nisale kahle.